Zimbili kuphela izikhathi lana emhlabeni engifuna ukuzichitha nawe. Kunini nanini lapho? Kumanje nangona phakade. Kodwa ngingakuvikela kanjani ekuzweni ubuhlungu themba lami? Into engangizwisa ubuhlungu ukukubona ujabule, ungajabulanga nami. Cha ngizwa. Angisho ukuthi ngifuna ukukubona ungajabuli, kodwa ngifuna ukuba yingxenye nezizathu senjabulo yakhe izikhathi eziningi. Ngifuna ukuba nawe mhla unqobile, ngifuna futhi ukuba nawe mhla ukhala ngikhale kanye nawe. Bengicela ukuba kuphela komngani wakho. Ha, awufisi ukuthi ngibe nabangani sithandwa sami? Abangani bakho ngifisa wazi ukuthi ngiyabahlonipha, ngize ngingene ngaphansi. Namhla wena wehluleka ukungivikela kubo bayophenduka ushevu emcabangeni wakho. Uthando lweqiniso loluthando luphakamisa imiphefumulo. Lolo lusenza sinqobe izimpi zemoya esingaziboni. Lolo lutshala umlilo ezinhliziyweni zethu mase liletha ukuthula ezingqondweni zethu. Angifisi ukusola ngawe kube ngathi konke lokho ekugcineni kuyiphutha lento. Alikho iphutha kulento.